So ufila kanjani ukubona umuntu wakho phambi kwakho ezenelisa nomunye umuntu? And hayi mhlawumbe ukuthi inzwabethi kula movie idlala la phambi kwamehlo akho. How do you feel? Angifuni yazi uqamba amakhozi ube nokuhamba angishiye ngedwa. So benginakho ukuthi ngifisa ukuthi ngelinye ilanga sengathi angakahambe nami. Sihambe sothi ngiye lapho nami asuke yakhona. Sifike senze lento asuke yoyenza nami ngikhona nami ngiyenza. Because angazi ukuthi inkinga ikephi ngaphandle kokuthi ngihlala naye. Ayikho into engamenzeli yona. Even ebuye edakiwe mangabe ethi nje akanawo amandla okugibela ucela ngize mina ngaphezulu ngiyeza ngaphezulu ayikho into engayenza. Ngiyanibingelela lana nkababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza dla ngamandla ezulu. Le show le ngiyanamukela kuyona sibiza ngokuthi i-Love Back. So ubhuti ungibhalelile ke ngesimanga sokuthi usafisa ukubuyelana no-person wakhe akade ethandana naye ngoba nakho samthanda kodwa ke kuzoka silandise kabanzi la bahlangana khona nanokuthi bekunjani ubudlelwano babo kuze kufike ekuthenini bayahlukana nje baqhathwa yini. So asike simuze ukuthi ingabe usiphathelene. Sawubona. Yebo sawubona sisi. Kunjani? Ngikhona njani? Ngiyaphila nami. Ubani sibonga ubhuti? Sibonga umkhizi ukhabazela. Oh, all right. Ubuye ngokuhlala? Ngokuhlala ngisemeyivile kodwa ekhaya kusemkhomazi kodwa nje ngihlala emeyivile ngokwamatoko. Oh, okay. Cela vele sinje sihlala phezulu kodaba ungichazela ukuthi wahlangana kuphi no person wakho lo ofisa ukubuyelana naye. Sihlangane khona leThekwini siqala ukuhlangana sahlangana nje workshop naye phuma koyishophela nami ngiyishophela sahlangana. Sashare amanamba kanjalo sagcina sikhuluma ke ngoba ngimbone lento kane vele eyiyona vele mase ngithi nami sesazana kahle. So sagcina sithandana kanjalo kuphethe ukuthi sigcine sesihlala ndawonye noma bengingakanzi lutho kubo kodwa benginaso isifiso kodwa bese sihlala ndawonye. Okay. So ngaba abantwana bese ninabo noma cha? Yebo bese sinawo umntwana oyedwa. Okay. So ke ekuhlaleni kwakhe nawe iziphi izinto ozibone esela eduze ukuthi ngeke lezi is not make sure yes yena ngiyamthanda kodwa akufani umuntu umbukela lekudeni uhlangana naye ngaleso sikhathi kunanokuba usunaye la sonke isikhathi uvukela kuyena ulalela kuyena nje iyiphi into ebe yi-turn off ekuhambeni kwesikhathi usuhlela naye? Uma ngakhuluma iqiniso nje njengomuntu efa. Akukuningi ukuthi akukho okutheni ngaye okade kuyi-turn off. Imina nje okade nenkinga ekade buyazenze kuyena angixolele emaphutheni ami but nje yena ube umuntu 100% kumina. Okay. Ngaba mhlambe seninesikhathi esingakanani ndawonye kwezothando? Sino 5 years sindawonye but siqala ukuhlala ndawonye sino 3 years sihlala ndawonye sesinengane because ingane ethu seyina 4 years. Oh, okay. So iziphi izinto ezinhle uzikhumbulayo enenzelene zona kubudlelwane benu? Unothando la muntu esifazane. Uyakwazi ukunakekela umuntu. Ngicabanga ukuthi nabangaziyo ngihlala naye bayabona manje ukuthi sekukhona okushodayo kumina. Ube yiyona yonke into kumina, ube isithanda sami, udade wethu umngane nami, eyiyona yonke into engiyichaza. Okay. Mhlambe ngabe abakini umndeni wakho uzizwa kanjani ngaye? Balimele kakhulu bonke balimele kakhulu because sebezamile ukumfonela naye sikhube ikhuluma indaba yami naye kodwa manje akafuni ukuzwa lutho. Akuhlangana. Yebo akuhlangana. Niqhathwa yini ke kwenzakalani yini manje singene phakathi kwenu le yenza ukuthi nizenigcina ngokuthi nikhethe ukuthi niyahlukana? Njengoba ngishilo nje ukuthi umuntu benezinto eziningi ezingalungile yimina so kunenye intombazane engayithola engangikade singithandana nayo sesihlukene njengamanje nayo yimina futhi uzamile ngazo zonke indlela ukuthi sihlukene ukuze ngizokwazi ukuthi mengilungisa into zami nomuntu wami kuba ukuthi akukho kunye uzobe sasibambile. So kwenzeka khona intombazane engahlangana nayo ngathandana nayo naye ngeze ngathi khona uthando sengiluzwa layo ngolunye usuku ngiyithathe ngihambe naye endlini mengifika endlini kade ngazi ukuthi usithando sami akekho uvakashile kubo mengifika ukhona lapho sekusebusuku angisakwazi ngane yabantu ukuthi ngathi ngiyayithatha nawo ngizoyihambisa kanjani ngiphindise emumva. Kwacaca ukuthi ufuna ngiyifake ngaphakathi endlini sihlale sonke silaleni sonke ngaphakathi endlini. Ngicela ukukubuza lokho ngiyazi ukuthi awuhlangene nakho kodwa on the other hand uhlangene nakho because nawe umuntu esilisa. Why ningakhona ukuba loyal kumuntu oyedwa? Why ningakhona ukufocusa kuloyo enithi niyamthanda oyedwa? Why umhlaba wonke niwenze ngazi utho wenu?
Mina benginenkinga yokuthi ngikhulele komalume ngikhula umkhulu ozala umama ubekade nesithembu. Okay. Uma eshada umama samba sohlala kababa umkhulu ozala ubaba unesithembu. Ubaba futhi naye unesithembu. So kunaleyo pressure na ubaba efisa ukuthi engathi ngaliphula irecord lakhe mhlambe ngithathe noma 3. Ngiphula irecord lakhe because enaba u2. So ngagcina nginaleyo nto nje nami ngikhula nginaleyo nto nje ukuthi abantu besifazane nje abantu bokuthi kujule nabo noma bangaze babe bangaki. Ukhule ngaphansi kwaleso simo. Ngikhule ngaphansi kwaleso. Awufunje wena ukuhluka wedwa nje ke ube loyal nje kumuntu oyedwa. Because manje mangathi uthatha isithembu kufana nokuthi shothi ubukela impilo yamkhulu noyababa. Waye ungafuni ukwenza into yakho nje wedwa ukuhluke nje ekhaya. Lo mqondo senginawo kodwa ungifikele manje ngicabanga ukuthi kodwa ungifikele emva kwendaba umuntu engimthandayo sengasegeduzo wami kodwa njengoba ngilana nje senginawo vele lo mqondo ukuthi umunye umuntu engimdinga empilweni yami. Soloko ukhulele emndenini wesithembu. Iziphi izinto ezibhlungu ubuyibona zenzeka phambi kwakho? Bekuneyinkinga eziningi kakhulu. Ngoba nje kusuka komalume kukhulwa komalume umkhulu bebeka isandla ngaso sonke isikhathi engenandaba nathi thina umkhulu ethanda lezi ezinye izingane zaka umunye umakoti so kwagcina kube khona into kanjalo nje so nje kuningi nje sekudlule kona isithembeni kodwa ngase sayidini lamana ke nalomunye umama wesithembu sika baba angifuni ukuqamba manga ubaba ukwazile ukusimanage isithembu sakhe that's why nami kade ngibuye ngibe nawo ukubukela ke ngoba akaze ngimbone bekumama isandla akaze ngizokuthi ubeke omunye umama isandla even thina ingane zakhe akaze sibeke isandla akaze kube khona into esiyibonayo ukuthi kunokusihlukanisa ngoba naku omunye uzalo omunye umama omunye uzalo omunye umama. Oh okay. No ngiyakuzwa. So asesibuyeni ke size kwindaba kasisi lo ofisa ukubuyelana naye. So uthema ufika ke endlini yakho usufika nomunye umuntu then boom ukhona naye la wasenza njani? Kwabanzima kakhulu ngoba kwafika ukuthi ufuna ngimintroduce lo munye usisi engifika naye because naye bese sinesikhashana bese sinenyangana naye sithandana naye kukona ukuthi bengikwazi ukuthi ngimpintshise mhlambe mengekho lo munye ngikwazi ukuthi ngimpintshise kanjalo sibuye sibhuke then ngayo la suku ngangazi ukuthi ukhona ngangazi ukuthi ukubo. So bekuyinhloso yakho yena ukuthi umhethe akaze kube inhloso yakhe. Yes, kona ngiunderstand bowungazi ukuthi ukhona endlini yakho wena buyitshela ugodukile. Okay, nakho usubonile usukhona. Why ungabizi iUber uhambise lo omunye yobuyimbone then uhloniphe ukuthi ngoba nakho ukhona la. Uhambisa ngangani? Kwaluza wona umqondo isimo mase soke sobhekene naso ngaleso sikhathi umqondo nawo ubanzima kakhulu. Okay. Yebo kodwa manje sengiyabona ukuthi kwakufayele ngizinto into kanjalo. So wayishaya ke intro kwenzakalani endlini? Kwagcina kwenzeke konke ngoba ngam-introducer. Ngicabanga ukuthi naye usithandwa lo umuntu ophansi kodwa ngayo ngalesa sikhathi uyengafuni ukuthi naye ukuzibona esehlukana nami ngenye intombazane then sagcina sikwenza nje konke kwakufanele kwenziwe abantu abathandanayo khona endlini. Noba u3? Hayibo. Yazi mina ngiya-understand mhlambe ngezikhathi zobaba umkhulu bethu bayachaza ukuthi zazingekho izifo ey10 ngalezi izikhathi zakudala. But manje abantu bagula la eminyango. Hayi kancane. So akufikanga nje kuwena ukuthi ucabanga ukuthi hayibo. Ukwenza kanjani lokho? What about izifo? Kwafika angazi noma sibuye sibhayizise izinto zo prep because umuntu usebenzisa uprep. Udlu prep. Yeah, ngidlu prep so nje kuvele kube easy kanjalo. But awucabanga ukuthi mhlambe usithandwa lo omusha ngabe mhlambe yena akawusebenzisa uprep? Akucabangekanga nokuthi kwenzeka ngayalanga umuntu wethe ukushaya kancane ngase inkambeni zika Faro so yonke into yavile yaba easy nje. Ikhona into enhle oyenzayo mekuthi uqwile einkambeni zika Faro? Oyincoma ngayo nje mawususoba ukuthi hayi be right lento ebengiyenza mase mawusuyicabangisisa kahle oyenze ukade uqwile einkambeni. Akukho kutheni ukuthi nje amajitami athanda amahlaya kusho ukuthi ngumuntu ongabhoreki abantu ababhoreki mengikhona ngithe ukushaya einkambeni zika Faro. What about izinto obuye uyisole ngazo ke zikhona ngisho?
Azikhona ziningi kakhulu. So why ungaziyeki inkamba zikaFaro ke mekuthi khona izinto ezwrong ozenzayo uthi mawususoba ucabangisise kahle ubone ukuthi no ayenziwa lento bengirong kahle kahle. Kahle kahle empilweni siswami sikhula ngamaphutha ngoba isikhathi esiningi sibuye singazilalela imiyalelo yabazali sigcine sesithatha imiyalelo yabangani. As long as kusajabula abangani sibone ngathi yonke into ihamba kahle kodwa manje ngicabanga ukuthi ngikhulile ngifundile emaphutheni ami and ukufunda kwami ngiyafisa ukuthi ngingakukhombisi komunye umuntu ngikuphinde amaphutha ami ngiwalungise kuyena lo muntu okade ngikwenza kuyena amaphutha. Okay. So ke nenza ke izinto zabantu abathandanayo niba u3 endlini then mase kusileke ekseni sekwenzakalani imgodi ngemgodi noma naqhubeka nahlala la nonke endlini. Phela ingane lengangifike nayo yakwaphoqa ukuthi igoduke yayivele futhi izogoduka ekseni yabo. Yebo yagoduka sasala ke nayo umama wami sayikhuluma. Noma phela oyengekho happy kodwa ngangitshena ukuthi uacceptile yonke into eyenzekile. Oh okay. So inseniqhathwa yini ke ngoba nakwazi ukukhuluma naqhubeka nobudlelwane benu. Inkinga ayisiba kuphi? Ngicabanga ukuthi lento le bese nginako nje ukuyenza nginaleyo nto ukuthi ngoba wavuma ekuqaleni cause bese nginako ukuyenza ngoba saphinde ngayibuyisa leyo ntombazane ngenye day. Same ntombazane wa accepta futhi kwangathi nje nami ngiyabotha ayisho senginesithembu la. Okay. So indaba yonakala ukuthi ngifike nenye intombazane cause nginenye intombazane yomsuthu engiyazele egoli ngeke ngathi ukuhlala egoli kancane. Okay. So ngiyazele egoli enye intombazane nje ewumsuthu. So sesobona le eThekwini saphinde saqhubeka nento ngayitshena ukuthi hayi ngoba umama wakuvuma eqaleni mhlawumbe usazovuma yabo. So uyaqala lapho inkinga ukuthi kushuthi ngathi sengishintsha amantombazane la ngwaletha la kuyena futhi ebhekile kanjalo. Okay. Kwaba nalelo phutha. Inkinga kwase kuba ukuthi usushintsha umuntu. Yebo. So wavela wathatha imithwalo yakhe wagoduka kubo. Wathatha imithwalo yakhe wagoduka okubhlungu ukuthi wahamba nengane angisakwazi nokuyibona nakahle ingane yami. Nanoma naye ngiyamdinga kakhulu. Ngicabanga ukuthi ayikho into engiyidingayo emhlabeni manje njenganaye. Kodwa kubhlungu nokuthi ingane yami angisakwazi ukuyibona ngesikhathi engifuna ukuyibona ngaso. Manje ekuhambeni kwakhe uke wamlandelela ngama calls noma mhlamba ama text umtshengisa nje ukuthi ubaluleke kanjani kuwena and uyamcela futhi uthi akabuyi. Ngimfonelile kakhulu, ngimWhatsApp kakhulu, nganikeza nosisi wami ekhuluma naye kodwa nje kunhlanga zimuka nomoya nje ayikho into ekade ufuna ukuyilalela. Okay. Sekuyisikhathi singanani ahamba? Sekuno 5 months engasekho. Yeah. Awucabanga ukuthi mhlambe usenomunye umuntu naye empilweni yakhe njengamanje? Noma ngeke ngicabange kodwa amahla ngimbone ngenza leyo nto ngazi ukuthi uthanda mina ngimbone ngenza leyo nto angimbone ngaba nomuntu. Yena fanele athande wena kuphela and wena umlandela abanye abantu. I know it's fine ngikudubule ngikujudge angikho ihlalweni sokujudge but ke kulokho simbizile and ukhona njengamanje kuyikona ukuthi akazi ukuthi uwena ombizile kule show le. So ngabe ukulungela ukukhulumisana naye buso nobuso? Yebo ngiyacela ngiyafisa. Ngimlande. Ngiyacela ma. Usilandelani? Alright, sibabukela lapha emakhaya siphinde sinamukele kuhlelo esibiza ngokuthi i-Love Back. Nangokusisi sesimcelile ukuthi asondele azosjoyina kwi-show ukuze ubhuti ezokhona ukuthi akhulumisane naye ubuso nobuso. Sabona mama siyakwamukela njani? Ngiyaphila sisi. Ngiyaphila nami umabala ngihle nayo. Maphungula. Abakabana baphungula. Okay fine. No, kulungile angiqala ukuzwa ngawo ukuthi khona umuntu ongasazi isithakazelo sakhe then it's fine. Ubhuti uyamazi? Ngiyamazi. Umazela kuphi? Ubaba wengane yami. Oh okay, so uyajabula ukumona? Hayi nje. What do you mean nje? Angijabulanga anginalutho nje ngizibonela nje ubaba wengane. Njengoba umbona manje mhlambe wakade ugcine nini ukumbona? Angisakhumbuli nokuthi bekuyiphi inyanga. Oh okay. So njengoba ula sicelile ukuthi usijoyine siyabonga kakhulu ukuthi usihloniphe ugcine ngokuthi ufike. Kodwa ke uyena umuntu osibhalelile kwi-show esibiza ngokuthi i-Love Back. Ngicela ukuthi umuphe isikhathi nesineke sakho ukuthi umlaleli usikahle kahle ubizelweni la.
Yebo sisi. Ngicela ukukhulumisana naye. Mama njani? Ngiyaphila. Ngiyakubona futhi ukuthi uyaphila nawe. Yebo ngiyabonga. No la ngibhalele ekhaya ukuthi bangisize. Ngoba ngendlela kade ngenza ngayo mina bengibuthi angikwazi ukusizakala bese ngiblockile ngisho na ku WhatsApp. Ngiyazi ngakona mama mntanami akuselula ukuthi ngiqale phansi sengingashona ilanga amaphutha sengikwenzile kwena. Ngiyazi ukuthi ngakona kodwa endlini akusafani so ngasekho. Manje yimi uzobona namhlanje ukuthi akusafani endlini. Ngizamile ukwenza amamenzi ukuthi ngikhulume nawe ungiblockile. Yazi nje akukho ngisho nokugoda nje ngifisa ukukhuluma nawe nge-right. Kufanele futhi kuyangijabulisa lokuthi nawe kanye uyakwazi ukuthi ungidinele uma ngenza amaphutha. Kodwa amaphutha nami ngiyacabanga ukuthi ufuna kube nesikhathi mntakama. Mfethu angazi mhlawumbe usuqedile obufisa ukusho. Mhlawumbe uma ngasongicacisele wenzani ubhuti yini le engake ayenze ukuthi ungasabi nesineke sokuthi ukhona umlalelo kwakuthi uthini manje. Hawu kuningi kakhulu sisi wami kuningi nje mangingabala ngaze kushone ngishonelanga. Usehlekise nangami njena lo muntu bengihlala naye. Besihlala sobabili emqashweni wakhe wesisinane ngane na 4 years and izinto ebezenza ebebuya zozenza even nasendlini. Ingane ikhona endlini. Phambi kwengane. Yes, konke nje bekwenzakalani? Umuntu na 4 years usemdala apho lo muntu ukhona ukubona yonke into. Yeah, usekhulile. Noma ngabe kuthiwa akanawo amandla ukubuza ukuthi ma ungichazele kanti kwenzakalani la. Kodwa kahle kahle usuke ebona badala and bayanaka. So yini le beyenzeka phambi kwakhe oyisola kakhulu ngayo mawucabanga ngayo. Yeah, nami nginakho ke nokuziblame because phela umuntu mangabe umthanda sometimes uthando lugcina selikwenza nje ugcina siwamkela noma yini ayenzayo. So indlela bengimthanda ngayo ke. Nabantu ke bebekhuluma ke into ebengize ngimvumela ukuthi azenze because okukhulu nje ke ilokho nje ukuthi ube nokuphuza kuyabathanda nabangani uyaphuza so behamba ematshwaleni sometimes angabuyi so ke manje khona ilanga wahamba ngalo mina ngangithe ngizoya ekhaya so wahamba ke yena mayebuya wabuya nentombazana Emqashweni wakhe. Yena endlini la sihlala khona so mayefika ufika nentombazane wathuka ezifuna ubona isipoki mangabe sengibona. Ngoba phela ngaqale ngatshela ukuthi hayi mhlambe intombazane nje isazophuma isazohamba. Yes. Hawu ngathi ngiyamuzwa ke useyachaza ke manje usengitshela ukuthi hayi sisi ubethu uzolala la endlini because angazi akanayo indawo yokulala kanjani. Ngamtshela ngathi ngicela ukukhuluma iqiniso because ayikho lento ayisho awukwazi ukuthi ungavela usuke nje uthatha umuntu ethi akanayo indawo yokulala then umuntu uzolala naye la endlini. Ayike bese wangitshela ukuthi since benokuhamba buya ngabuyi ubesuke ehambe nayo sisi. Shoot person wakhe. Yena bese bethandanile isikhathi nje I think uthe bese kuno 2 years noma how many years bethandana ngikhona ngihlala naye vele endlini sonke leso sikhathi wenza lezo zinto nje ngihlala naye. Ayike because bingasekho ke nami into ebengizoyenza ngoba bese fike naye angikwazi ukuthi ngithi akamkhipha umuntu and uma ngithi abahambe obvious bazohamba bayoqhubeka lento yabe bebezoyenza then ke wakhuluma ke nami umuntu wamphela wakhuluma ke nami ke wangincenga ukuthi uyacela ngimamkele since ngisazi isimo sakubo wake wangitshela ngendaba zesithembu in sonke. Okay. Kwaba ukuthi ke ngiyavuma ukuthi silale sonke endlini because sebusuku. Uvuma ngoba nakhonqena ukuthi baphume bayoqhubeka nabakwenzayo so ungcono mekukuthi ukhona uyabona. Phela bebengeke baze bakwenze bodwa uma ngikhona. Okay. Mina kahle mina engathi ke lento ayiqalayo uzokwazi yini ukuyimela. Njengoba etheni uzolala nathi nje so2 uzokwazi yini ukuyimela leyo nto. Ngabe mhlambe sikhona ispontshe endlini noma mhlambe impede u2? Umphethe uyi1 omkhulu then bese kube owengane nje omncane. Yes so ke sasizolala vele sonke kulomkhulu. Ngoba owengane emncane kakhulu. Kodwa umdala ngeke azakwazi ukulala because wawakha yena umphethe wengane. Sikhulile yayinomphethe wayo nje lo wezingane then wathi masekhulile wamakhela owakho lengane naye.
Manje mase nilala la nobathathu nilala kanjani? Mhlawumbe khona omunye ubheke ezantsi noma nonke kusithini story mase nilala nobathathu kwenzakalani la? No, kwaba ukuthi phela ngathi mina lento bebezoyenza nami ngiyayifuna. Ngoba ngaqale ngambuza ngathi uzoyimela yini lento eqalayo, wathi yena eyayo uzoyimela. Ngathi ke mina ke okay ke. Kuba phela sakhuluma sobabili. Yena sakhuluma. Ngoba ukuthi ke ulala nathi ke walala nathi ke sobabili. Ngesikhathi esisodwa. And inhliziyo yakhe injani ngaleso sikhathi leso? Angazi ukuthi wakwenzakalani ekhanda lami because nje mina nje kwangazi ukuthi ifilm nje edlalayo nje ezodlula nje. Kwaba ukuthi kwangazi ukuthi nje ngiyaphupha because mina futhi engangimphusha ukuthi okay. And ngangithi ngifuna ukuthi nje akhathale angazazi nanokuthi ubani igama. Ngangithi ngifuna kudamuke ngisho nalobutshwala liphuzile. Kwaba ukuthi ke kuyadlula ke lokho. So ufila kanjani ukubona umuntu wakho phambi kwakho ezenelisa nomunye umuntu? And hayi usihlamba ukuthi inzwabethi kula movie idlala la phambi kwamehlo akho. How do you feel? Angifuni yazi uqamba because ubenokuhamba angishiye ngedwa. So benginakho ukuthi ngifisa ukuthi ngelinye ilanga sengathi angakahambe nami. Sihambe sothi ngiye lapho nami asuke yakhona. Sifike senze lento asuke yoyenza nami ngikhona nami ngiyenza. Because angazi ukuthi inkingi ngiyephi ngapha umuntu ngihlala naye. Ayikho into engamenzeli yona. Even ebuye edakiwe mangabe ethi nje akanawo amandla okugibela ucela ngize mina ngaphezulu ngiyeza ngaphezulu ayikho into engayenzi. So ngixake ukuthi ikephi ke manje la engishoda khona njengoba ezozahamba ngabe uyenza phela yonke into. Ngiyakwenza konke. Ngiyawazi amaphutha ami mama. Ngiyacela ukuthi sikudlulise konke. Ngifundile amaphutha nami. Agcinanga ke lapho ngifundile ngiyafisa ukuthi agcinanga lapho ukuthi ngifundile amaphutha nami ngizokulungisa konke. Ngiyakuzwa agcinanga lapho. Kwenzakalani izanazo? Into eyadala ke ngize ngihambe usuku la owafika okay wafika nalentombazana waphinde wabuya nakho kwase kuyinto ke ngazi ukuthi ke manje sengiyayijwayela. Waphinde wabuya nayo ke. Imali manje maniyenza lento izivikelo ngabe mhlambe niyayisebenzisa noma cha noma mhlambe mekuwe mhlambe ukhiphe esinye isivikelo agqoke esinye mase yakulomunye akhiphe esinye isivikelo agqoke esinye noma usebenzisa esisodwa mekuthi nakhona sisebenzile noma asebenzi inhloko bekwenzakalani? Siyazi ngalela langa ngosuku lokuqala nje azange size sisebenzise lutho and after lokho ngaba ne-stress sengisaba ngisho nanokuya ekliniki because endlini mina naye siyawusebenzisa uPrep. Okay. Because angani nje bengishilo ukuthi unokuhamba angabuyi ngagcina sengimtshela ukuthi ngoba lento yenzayo if uthola izifo ngaphandle zobuye uzogulisa nami. Okungcono asidle lamaphilisi. Sawadla savumelana sokuthi then sawadla ke sobabili. Because uyena obehamba impela ke. Manje ke ngaleli langa akuzange nje kuze kufike nje konke lokho nje ikhanda lami la liduma njengoba ngisho ukuthi kwangazi ukuthi nje ngiyayiphuphela nje. Ngakwenza then ke ngagcina ngile ekliniki ngathola ukuthi ayanginalutho ngicabanga ukuthi ayisho nosisi naye ke right. Kwaba ukuthi ke usisi bese nginayo ukuthi ngikhulume naye then bahlukana ke. Manje imake wena udlalela i-team eyodwa ne? So if about 3 la endlini if ubhuti esako lo munye ugel wena ushaya izandla noma uyadansa wenza njani lapho? Hawo phela nami noma nawe unaka ugel ngisuke phela ngibhizi uthola ukuthi ngiyamassage mhlawumbe sesungaphezulu mina ngibhizi ngiyamassage yabona nje ngiyaphizi nami nje ngibabhizi nje angihlali akekho hlala naye futhi ubhuti mase kuwena naye mase babhizi yena akekho hlala mhlawumbe phela mawuzizwa ukhathele uyakwazi nokuthi urelax nje kancane. Then ke kwathi ke ngelinye ilanga wabuya sebuya nomunye ke manje sisengamazi nokuthi waye ngizothi yini sengikhulumela language engingayizwa saqabana ke akhuluma isizulu kusona isizulu ngiyazi le language because wathena umsuthu angisazi isizulu ngakho ngisikhuluma isizulu saqabana ke sesibanga ukuthi uphi ke lo waya wangitshela ukuthi ke bahlukana ngasho ngathi kusho phela wena ngoba amantombazane uhlezi uthandana nalena uhlukana nakusho ukuthi wonke uzolokhu waletha nje la endlini angeke shuthi base bahlukene base bahlukene and ke enye into ngathola ukuthi njengoba ehamba nje kunemali ebeyisave ethi sibekele ingane yethu ukuthi ngiyaza ihamba esikoleni manje uma sengithi ngiya-checka sengithola efonini yakhe ngithola ukuthi hawo nale mali manje iyahlika iyaphela uyayidla kusho ngesikhathi usuke ebhukile angazi ngitshele lutho ngesikhathi usuke ebhukile usebenzisa yona le mali manje ingane kufanele esikoleni imali ayisekho manje ngabona ukuthi angeke ngize ngikwazi ukuhlalela into nje because kunokuthi abe ngcono uba wesi so wavela wakhetha ukuthi ungcono vele ngihambe
Ngabona ukuthi ngishiye nje angizambe. ematasini into zakhe. Hayi. Bhuti wami ngicela ukukushaya la. Ukwamukelile usisi unjengoba unjalo umlethele omunye umuntu waphinda futhi waletha same muntu ngelinye ilanga lesibili. Yini pho ekwenziwa ukuthi ungabisahlala kwakona lokho ukuthi akwamukele nalento obuyenza? Usumlethelani ke manje omunye umuntu? Ya, bese sihlukene nalo sisi kade mazi. Bengeke ngikwazi ukuthi ngilethe umuntu endlini noma sesihlukene ngoba ngithi ngoba wazi uyena. Okay. Ngicela ukukhulumisane naye ke abone ukuthi ubaleke kanjani empilweni yakho ngesimanga sokuthi ukwazile ukubhalela le show ngesimanga sokuthi usamdinga empilweni yakhe. So ngiyacela nje ube nesineke ukhulumisane naye. Okungenzeka usazophinda uthola inhlanhla ahlamba aphinda kunikeze lenye ithuba niphinde nibuyelana asazi kodwa nje ngiyacela ukukhulumisane naye kahle. Sithozana. Hayi ungangibizi Ngiyathanda mawakhe. Ngiyazi ukuthi ngamaphutha ngiyacela ukuthi ungiyekele ngidede lokusenhlizweni yami ngawo. Ngiyakuthanda mawakhe. Emva kweminyaka emingaki? Emva kweminyaka emingaki uthi ufuna ukuthi manje ngiphinde ngikuyekele? Kukaningi sekuwest futhi manje angisakwazi ukuyimela nje. Uyabona mawakhe. Even ukuba usasendlini ngabe hlamba ngikho kanje, ngaba ngigqokile kanje. Uyathanda phela ukuba njena. Angithela mina bengiyisebenza. Sinamaphupha kade siwakhanda ndawonye. Mina fanele ngiye emsebenzini ngibuye emsebenzini nginakekele ingane nginakekele wena. Hayi wena musungenza kanjalo. Hawu. Awunadanki. Cha. Uyalazi lonke iqiniso lami ngikwenzelile iqiniso. Yes ngikwenzile amanye amaphutha kodwa ngikwenzelile neqiniso. Hayi ngiyabonga sisi ngiyabonga. Angifuni ukukukhombisa okuningi ngiyazi ukuthi okunye uyakwazi. Right mina bandla. Sometimes sisi ngiyazama ukuphola. Uthando awumani uliqede nje kodwa lo muntu bengimthanda. So manje uzubone nje angakaqali ngisho nokujola emva kweinyanga mhlawumbe eziphelile inyanga ezo5. Ngiyacela sizame mama. Angakajoli ngisazama ukuthi kuphole nje leliyani because phela manje bese ngijwayele ukuthi umuntu wami lona ngiyamthanda so nje angazi kodwa nje angiziboni mina ngisabuyelana naye sengiya. Ayikho ingilosi ephila la emhlabeni sonke siyawenza amaphutha. Azizona ingilosi. So ayikho nje nento enhle okukhumbulayo sekakwenzela yona. Ke umxolele ngisimanga sokuthi nakho kokuhleke ke nihlale phezulu kwakho. Bese ngishilo ukuthi kunokuthi abe ngcono bebavesi. Okay. Kuningi ukuhla kwenzile kuningi shame. Ingakho ngize ngahlala naye iminyaka emingaka ngaze ngasuka nasemqashweni wami ngayohlala naye endlini yakhe. Kodwa ukuhamba kwakhe eduze kwami kungikhombisile ukuthi Hayi ku-right kunjalo. Ngizolungisa wonke amaphutha nawe ngeke ngikwazi. Right. Shusi kahle silwini lo thana. Hayi anilwini. Hayi nana kusihlamba udinga isikhathi sokucabanga. Ayikho nje into engizoyicabanga nje. Ayikho into engizoyicabanga. Ikho ngane njengamanje besikhuluma. Ngani manje leyo. Awumvumela nothi abone ngani? Hayibo. Ayibonelani. Bathi wonke umzali onemvume ukubona umntwana wakhe nanoma inini. Eish, ngeke lona right manje engayiboni. Manje ingane izophila yiphi impilo ilahlekile baba wayo. Le philisa uma wayo. Kodwa ngiunderstand ukuthi ukwatile and udlule ezimeni ebezinzima kakhulu kuwena. And bekukuningi kakhulu. Ngiyakhona ukunderstand and angikuphoqi ukuthi ubuyelane naye. Kodwa ke ngicela senzele umntwana ke lokho ukuthi at least mefuna ukumbona ambone. Noma ngabe ukuthi wena uyanqaba ukuthi nibuyelane okay but umntwana unayo right ukubona umzali wakhe. Akunankinga ingane angazi uzoyibona kanjani ngoba phela unokufika fone engazi ukuthi ufuna ukukhuluma nengane sekuyaba sencenga mina. Angifuni mina ukukhuluma naye nje ngi-right. Angeke ngize ngisabuyelana naye. Kulungile ngiyacela ingane siyise kuma yabe ngcono yohlala noma emakhaya sikona ukuthi singasenze njani. Kodwa nje kukhona konke nakhona lokho ingane sengikukhulumisa ukuthi nje nawe ukhuluma nje kodwa kahle kahle ngiyadinga nobabili empilweni yami. Ngeke sesinyama. Uningi okungilahlekela uyawazi amaplani akade sinawo. Konke akusenzeki lutho. Ngi-right vele nalawo ma-plans awasekho nje nemali sowayidla ngoba phela kwakuyilona plan lethu lokuqala nje lelo. Isekhona kodwa isaphelelanga. Kodwa ngizokwenza ngayo yonke indlela ukuthi iphinde ibuyele kule mali yayo. Angeke izisabuyela soyidleka. Izobuyela ngiyasebenza nje. Ngiyatohoza nje ngiyavuka everyday. Iyenza nje okwengane ofuna ukukwenza kodwa nje mina ungangifaka ngaso uzoyithola phi ingane. Shuthi uyamvumela ukuthi umntwana ngamboni nanoma nini. Hayi nanoma wena into ongayivumi ile yokuthi abuyelane nawe. Inkinga mezobona ingane nami uzongibona kanti ukuze ngiphole ngathi nje ngangamboni. Into edala amahle ukuthi usangithanda.
into edala ungafuna ungibona ukuthi usangithanda kona ngiyaxolisa ukuthi ngingakhulumi ngathi ngikuncengile amahlo kodwa angikwazi ukwehlisa umoya kwena ngikhulume soft uyazi nawe ukuthi iqiniso lami lazo hayi ngeke wema ngiyabonga sengi-right amahlo hayi Uya ngakuphi manje? hayi bo ngiyahamba Awusafuni kwakuza ukuthi sithini? ngiyabonga amahlo ngi-right bo ngiyakucela mama amahlo Ubuya ngokuthi asafuni kwakuzwa ke into nje ehlangana. Uyabona ukuthi ulimela kakhulu enhlizweni nasemqondweni. ngiyalimele ukuthi Ayikho mhlambe indlela ethizeni ongazama ngayo ukumbhukhela kuma psychologist bahambe bamkhanselishe. ngiyasaba ngathi ngizowaste imali yami because asixhumani ngendlela efanele ngabe sixhumana ngayo mhlambe ngingambhukhela ngayo kwakhona lapho Kuzokwanzima. Kodwa ke angazi mhlambe usadinga isikhathi angimazi. But ke cela ungaphela amandla and ungadiki ibali mawukuthi usamthanda ngempela uqhubeke lokho umncenga isikhathi nesikhathi. Mhlambe one day uyocabanga ukuthi ubaba wemntwana wakhe and umntwana angakujabulela ukukhula ngaphansi kwesandla senu noba uthuni bambisene isandla esifudumele esinothando. Asazi but ngifisela inhlanhla. ngiyabonga sisami sithembe Ngibukela lapha ekhaya kubuye ngazuthi hayi ucu alisahlangani isidalwa. Ngazi noma liyamxega noma liyampintsha kodwa kona akasafisa ukuphinde ezwe nje into enobaba wengane yakhe phansi ehlangene nobaba umntwana wakhe. Kona uyavuma ukuthi umntwana angambona noma nini kodwa yena uthi hayi yena ngoba mezobona umntwana usale semncenga kwanaye kanti yena into ayishoyo uthi angakhona ukuhila ngokuphelela enhlizweni nasemqondweni uma kuukuthi akamboni ubaba womntwana wakhe. Asazi mina ngibafisela inhlanhla. Cela usingakhohlwa usubscribe, ulike, ushare mina ngiyamthanda kakhulu. Bye. Is the Black Life TV?